Hamba kanjani? Asho ngene ngibani. Yazi nomjide engimfunayo la mfethu awayirintwana abahlala abathunjezi. Angiyazi khala khona la mosithela kile ikhona ibeleza. Manje buka phela yami asinganika sokunika namaqaqaqa mfethu. Hayi ntona ngikhuluma. Manginika. Ake kubuka. Letha le phone ntona yami. Akubona yami ngibona abantu abaningi. Angabaleka suka endleleni ithi izinziswa Uzobatshele gazi ithi amafusha uzobatshele lapho sifika khona ayagomba soba Ngiyeka yini? Kahle wena yini inkinga yakho? Wena nikhuluma nawe kwenzakalani? Ufunani? Ya, awuwahle wena. Mazongiphaphela yazi. Ufunani? Awuphela ukuthi yazi kade ngikubuka lapha eklasini ngifisa ukukhuluma nawe. Khuluma. Ngifuna ukucela inamba yakho ngizokwazi ukuthi yabo ufonele intambama. Ngiyazazi namba yami. Awukahle wena. Mosina ifoni iphethe. Angiyazi. Phone ukuthi phone ngiphetha ukuthi namba yami. Awu. Okay, awuthi ngifake yami ke la ukuze uzokwazi ukungifonela intambama. Donsa ntambama, ya? Sure. Thulani mfethu. Imali asivumelane ngayo la isaphelele kwenzakala njani? Ngiyamazi ke nama ngisaqondi manje ukuthi kwenza. Awusaqondi mfethu? Angisaqondi. Awusaqondi mfethu? Yazi kambe njani. Umuntu la bengihleli naye la endlini imali isase-bank la bekumnotho. Lalela mfethu, imali nginikeza imali, iphelele imali. Ngiyakutshela ngithi imshini iyaza. Kuyimanje ngiqeda ukukhuluma nani nebhaya mfethu ukuthi imshini isisendleleni. Kumele sihambe nani nemali kuphela mfethu. Yithini ngawo ngoba umshiyashiya bemele sophushe namhlanje. Sihambisa imali ukuze abanye lova bezokwazi ukwenzani behaza ukusalela emuva sifike sikwazi ukushaya umshiyashiya apha phambili. Sizohamba ngani ke manje bazosikholwa kanjani? Le insimbi sobona ngani ukuthi ikhona mfethu. Yazi ngiyamnama ngisaqondi manje lento lezoyiqondisa kanjani kodwa yazi kumele sizame ukukhuluma le ntwana nomnotho. Ayikho into esizoyikhuluma imali ingaphelele. Ukuphi yena lo mfana? Ukuphi njengamanje? Yabona ke King, semele ngizame ukuhlanganisa lezo zinto lezo ukuthi le ntwana ngithola kanjani. Mfethu ngicela zama indlela ukuthi simfonele kumanje. Mfethu. Ithinde lo mjidi asibani. Nangizwa lento mfethu. Akusemnotho King. akusethe manje Hamba kanjani lo? angimnandi wena Ukuphi King la khona? angisenzile mfethu khipha Eksepho zamazi nemali bilapha phezu kwe-drawer mfethu endlini manje ayisaphelele imali nje umuntu bengihleli nayo lapha endlini. imali Sure mfethu imali. mfethu akunamali engiyaziyo Mfethu kunomjida la endlini udinga wona leyo mali leyo mfethu manje mfethu umjida. mfethu akunamali engiyaziyo amnika ifoni leyo mfethu Eksepho nale mali le. Ekusasho hamba. Mfethu. Iphi imali yami? mfethu akunamali yakho Baba ngithi iphi imali yami? imali yona Imali bengiyishila lapha kuthulana. ngizongitshela ngemali yona akunamali Yona ntwana yangazi kahle. yona koko ukuthi ubani akunamsebenzi Ekusashayisisa le mali mfethu. akunamali engiyaziyo Shayisisa le ekusana ntwana. Lalela la mfethu yazi namhlanje awulakini yazi kuse. Ngiyeza lapho kini mfethu utshela umama wakhe kusethi insurance. I hope you right mntwana. Siyaza kuwena namhlanje wena ntwana ungitshela ngapha ungazi. Awuyazi imali yami. Awunjofala wena kuse. Yiphi imali ongayazi wena? Madoda kunamali. Ushiswa yini? Ngani manje sishiye kuwe wena? Ngishisayo. Wemfethu umjidi usala nawe nje. Baba kunamali ngiyazi Imali kuwe ndoda imali. Imali yazi. Imali mfethu ngalahleka endlini ngihleli nayo kanje. Yabo awungazi wena. Mntwana ngijumseke ngijwayela wena ngazi wena ntwana ngazi wena ngijwayela wena futheke. Mfethu ngibulala mfethu. Wena muwe lo hambisa into yakho. Ngibhayizisa kwa wena ngibhayizisa. Sekusizana amasimba kusela ngento nami yazini. Mfethu ngifuna le mali yami yazwana. Ngifuna le mali yami ngiyizwe ngawe. Ngiyizwe ngawe yazwana. Ngiyizwe nawe. uvulelela Ngizobuya la kuwe. Yo man lo ngena. yimi uthembelana Oh shenga. hey kabi yami
Hamba kanjani? Ngenxa kunjani mfethu? Hey mfethu sengiveleze ibuhlungu ayipheli. Yini iqhubekela? Hey sekwenzeka enye into lapha emphakathini. Bona manje. Lo mfana lo ohamba noThulane esikoleni lo omnyama lo kuthiwa usiphamandla lapha ngezansi. Manje ngiyambona manje. Yena lo impela. Usegeca umnotho. Hayibo. Lo mfana lo omncane ugeca into nami encane lena umnotho. Ngiyakutshela. Hayibo lo mfana indaba yakumele ngelo lahlupho lo mfo ayikho lena. Uyadelela ngempela. Uyadelela ngento leyo. Angazi ngathi kuthiwa eyayizolo ngoba nami ngifika nje manje ngizokutshela indaba kumele ifudumele tata zonke izinyembezi sekazana mfethu ubona simali inombolo edalekezo lasekhanyeni ubona intwana uThulane nalentwana lo mnotho abangichathela kakhulu mfethu bangichathela big time sibani ngithatha imali yami ngizogala umjito uThulane ngithi akayishafa ngani la endlini mfethu umagogo uyayibhakedelela noma ungayinini bakathanda yabo somathola idavuzane la bese lokho ifundekile inombolo ukuthi sekuchipana manje yabo ngithi umjito akanqathela imali yami akayinqatha mfethu mase ngiyifaka ngithi ngiyocollecta next khalibhungane mfethu imali yami ayisaphelele mina ngiqondi ukuba yenzeni nalentwana lo mnotho sibani angiqondi so le deal yethu yayizolo mfethu igcina ikhanseleka ngalokho yabo angikhona lutho ukuthi because le ntwana ngiqondi urebound ilo resehosa ngezwe story ukuthi khamba nakhona ngisalalise nje umhlathi ukuthi kuse ngingathi ngiphamisa ikhanda kanti khona ezingibhekile ngithola ihambe nje kanjalo imission mfethu manje ngikenda leni ukuthi kuthuna kaleni mfethu angibeke isithathu kuchipeni kahle Ngazi kahle kahle kukho konke wena mndodo omfuthu. Wena ungijwayele lapha. Uyayazi flop esengene kuyo ngalento le. Mfethu ngoba ngufakela ngithi manje story ukuthi kuse inombolo edalekile ile yana. Sho ngiyakena ukuthi bengusabelisele enye inombolo yabo. Yenti ngiyifakile kuyimjida ngiyoconnecta vele. So mangifika lapha ngibhayiziseka khona. Bekumele ngiyehlisele ngayiphi inombolo. Ngabe ngudonsile ngopopoto istory esingishayile siyi1 ukuthi umpopoto bengagcwele ngawe yabo. Angikwazi ukunqatha umpopoto beningifaka egroundini yabo. Ibe kanjalo inombolo mfethu. Okahle kahle wena lo ntwana wakho uThulane ungitshela ukuthi ngoyokubhayizisela. Mfethu ucove imali. Bengizofika kanjani kwena imali engaphelele isiphi istory obuzosithela. Uyayasazi mina mfethu isimo songifake kuso. Hamba mfethu. Uyazi mfethu ukuthi le nsimbi lezi ndoda bekumele ibanjwe le. Kumele ibanjwe. Hamba kanti ekuselalela shini. Sure. Lapha na mfethu bengiyoshaya umunye ishofu. Lo mjindi engisipanelayo. Angisakhona ukusebenza naye nami sengifuna ukuyimela so lapha na into yenzakalile ngongafiki wale mali le. Wena ngibhayizisile ngalokho. Imali ayifikanga ke lapha na wendodo omfowethu. Imali mayingafiki lapha lo mjida lo belethe insimbi. Usevele wavaya waya kuyo kwanele. Ipoza yami. Wafika in ibhame extra le. Yes. Yena ukwanele bengimtshele ngani? Nenani le ibhame izofika. Fuck ezinye bengifuna ukuyingoje manje yini le ingaphandle. Shothi silima sekuyimi manje. Mfethu. Yazi asibambele nina. Yazi asibambe kanjani inombolo mfethu. Ngoba isidalekile yabo. But inakiza neyidili sengayishaya. Idili sengayishaya. Umjida ngithi ukhathele ngoye. Ukhathele ukuzwa ngaye wena. Uyamnqina wena. Hayi lutho. Uyamusha. Lutho sithatha kuye ro. Asisuqeqe omunye umjida. Ngisho kanjalo akadliwa. Ekuse. Yazi wathi ngifasele edamu sizophuma. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Sekugcina ngesikhathi ngibona wenza kanjani? Ungamina wahamba wangasabuya. Sithi ngokuhamba kwami ungasabuyi futhi la ubona isikhathi sonke ngisipenda lena ngisaphanda. Ngibona njengokuthi wena uyokubalekela sasithandayo. Ngakwenza isikhathi. Mama ngeke ngiyonze lokho. Mina ngikuphatha kahle wena khona ngisho. Ngikuthemba. Angathola ithuba nami yokubambe ngifudumeze for the last time. You're gonna pay. Mamasi. Awusho phela ungixoxele ngosuku lakho mabenjani usuku lakho? Ayisho usuku lami belubhizi ngikhathele. Yes. Ngikhathele nje beluhectic. Yes.
alamabhunu mama siyaphekaza yazi ngizoshanga umthofu mina ufuna ukulimaza lento yami manje ngizowakhahlela le darkberry lama sifuna ukwenzani manje hayi manje angibhayizisa kodwa yazi isithando sami ufuna ukuxolisa manga lento ethunakala izolo yabo bengithi ngizoyifaka kwaba ukuthini mangithi ufuna uyifaka already lami bekusika blind ayisho kodwa mina ngibe worried ngoba lokho ufonela wathi sizobonana kodwa siqinisa ngabonana no inkinga kube yini vele bengishaya ngokubona mangithi ngiyifaka endlini ngithi sawushaya amanzi usuku lube lude kakhulu mangithi ngiyifaka oludala ngaba nani stress bengisiphanti ngifasa kodwa into nje ngiyiwani ukudonsa ngakhompyutha ntambama alright ngiyabona ekusele igcwele ngayisosha ayisho ekusele igcwele ngayisosha mama siyas sebo sasa moya letani ngolungisiza into futhi Yes. Ufuna ungiphathele i-memory card ufuna umemorize lo kuhle ba. Yes. Super right mama. Shosho ngibone lapha idade lapha. Ngibheke nawe ne. Ngiphosa ngaze ngifike ngiyacabanga la. Lentwana leyo spa. Already sisibhayisisile. Sesingayithemba nemishini esifuna ukuyidala. Yabona lentwana lena mangikhuluma iqiniso. Indlela esesiflophise ngayo. Kwakhona nje lana ukuthi yabona ukwanele. Leyibhame eyibonile zoba iflop kodwa ke ngoba uMapex akazi ukuthi ekuseni inani leyibhame efikile zingakanani cabanga ukuthi sesingamcross Nisho enganani lo mjida kazi phela umthetho losileme ukhumbule ukuthi sikhuluma ngothawa la baba dala lo mjida eshizila lo manje ngayithola inamba sesifa mina ngifuna ukubhodela intwana uMaphara la intwana ngithembi la kodwa ke yazi nengayithembini kwakho lentwana sesingasebenzisana nayo Koko ngiyabona. Mapex akayibalanga lezi bhamu lezi ukwanele. Wathi intwana yahamba yamapex efika emchesi nombolo ithi kanje mfethu. Suthini lentwana thina. Ayikwazi phela ukudaleka leyo no. Uyithembe lentwana mfethu le. Lentwana futhi esaba amahade ayibona phela intwana le sahluphe isigile lentwana akashizile sazi strategies lana kanjani thina. Hlazi emfethu lentwana le mina ngithembi. Yazi ke kodwa ngoba le intimbi ikhona. Yazi into engicabanga ukuthi yini. Asivele sithathe le intimbi lezi. Ngoba vele zi extra so thathe incane nani lazo vele kugcwale nje Antoine, ngosala nefoni, uthi ukhala ifoni. Sawuthi ngishayela. Uthi bulala ifoni. Uthi bulala. Unza. Okay, buka. Wenza njani? Okay. Nanga lo muntu lo yana ongibambe inkunzi lapha. Ubani obambe inkunzi? Angimazi lo yamfolo lo ya. Wapi? Angimazi. Ngithe mangifika lapha ngithi mangidibana naye ngambingelele. Shothi wavuma kwakhala ifoni. Ngithemba sengihamba kanjalo lo muntu ebesela ngemuva ngeTristar ngiyiwa phansi nawo lo Tristar okukuhle nje ukuthi ngikwazile ukubaleka ngoba nje sengigcine ngeke uzumkhombe njengamanje yena nje begqoke nje ijezi limhlophe angazi ke noma ukuthi ubalekile noma kanjani kepha nje uthathe konke okungokwami uqale nje ukumbona endaweni ngoba nje bengiqala nokumbona lo muntu lo angimazi noma uhlalela kule ndawo engapha kepha nje hayi yena ngimjwayelanga nje angazi ngambona Belinga lo mthetho melithatha umthetho wayo ke manje. Sekuyinkinga ke. Manje kumele simlande lo muntu lo yana. Usho ukuthi manje asambe. Excellent, I'm going to write now. Ngiyabona intwana yami maningi futhi izinto zenzeka ngendlela engaqondi manje futhi ngithathe le mali ngalilahle ngempela uba nekhambayo. Wena mfethu vele usho kanjani Mfethu endlini intwana nami ngicile ngishiya wena nawe uyazi. Uthi manje imali ngabe isilahleka kanjani lokho vele ngabe kwenzeka kanjani. mfethu nami angazi ukuthi imali yemishoni Okay, mfethu athatha akekho umuntu mhlawumbe okwafika mhlawumbe emva kwami noma emva kwakho noma kwenzakaleni mhlawumbe awungikhumbuli lutho njengoba ngitshela mina ngahamba ngaphakathi Hey, Dana. Hey, now the woman and the woman is back. Oh, umona ni umkazi nawe. Mona umfondolo. Yebo, awudu, njani? Siyaphila manje. Hawu. Ngizama ukuthola lensizwa, bakithi kwenze njani? Hey, ngisuka ngabona futhi.
Nami vele bese ngibaleka-ke la endlini. Oh, kodwa mfowethu angasibunge usahlala kancane nje ulinda izwi lenkosi. Lutho mncike enkosi awungahlala phansi. Boy. Uhlala nibaleka kodwa. Kulungile. Mfowami uyaphila kodwa. Ngiyaphila ngini. Kwenze njani udliwa yini kangaka? Ngiyezwa phela lapha ngamahebezi nje ukuthi ulimele ulinyazwa yini kangaka mfowami? Ngilinyazwa enye insizwa nakhona. Ngilimazela into engayazi. Kodwa bakithi niyabona nale ndaba zabangani beni laba. Uyabona nje ukuthi bazonifaka ezinkingeni kodwa ke awakusenani uma sekwenzekile. Kodwa ke nawe ufuna ukubuyela enkosini manje ngoba le ndaba le ukuthi nizolokhu niphilana le mgilingwane enenike ngabangani benu. Uka manje ukuthi unjani? Kodwa futhi. Uyabona kodwa njengoba manje njengoba usungenabazali manje uma wakho lapha khona uyakhala ngabo ngalezi zinto enizenzayo. Uyabona abazali bakho bakushiya usasemncane sasebancane uyakhumbula sifunda sonke sihamba sonke senza zonke lezi zinto lezi sihamba endawo yokholo ngangihamba nawe ngisho nakusande school. Buka manje ukuthi usukuphi manje ngempilo. Usisi wakho ngeke alokhu aphiphana nawe emanyaleni eniwenzayo. Into engikutshelayo ukuthi nje ngoba isikhathi sakho ubona asikakafiki ngiyazi ukuthi mhlawumbe usucabanga ukuthi kuphelile ngawe isikhathi sakho asikakafiki. UThixo uyazi ukuthi umuntu umlanda nini ngesikhathi sakhe. Engikutshela khona nje mina ukuthi buyele enkosini uqhubeke sihambe ngale ndlela eqondile. Akukho okunye okuyokusizayo. Njengoba nami nje bengifikile ngizokubona nami inkosi bingithumela lawo mazwi lawo nami nje sengizosukuma ngihambe ngaphambi kokuba ngihambe nje bengingathanda ukuthi sithi ukuvala amehlo sithi ukukhuleka kancane. Ngibambe ibhayi. Yes. Fridge emsanje. Boy indaba le. Awusesekhonyana mfethu uyishaya wena bending causa. Bana nje. Oza yami. Ish. Uzamdala bona sexega intwana. Amarinyile namhlanje ngizoyiqonda mina ayingazi kahle. Angabaleka suka endleleni ithi sinziswa uzobatshele gazi ithamafusha uzobatshele lapho sifika khona Mfethu shokas. Ngithole igoza yami la yazi namba sidala. Mfethu kodwa ithini ngalomthetho because ngisabele naye ngathi ngishaya naye mfethu ithini mfethu. Bemishina saphezwayo mfethu. Wena ithini into zakho ehlele kanjani? Mfethu yazi ngikhamba nesibani. Sengiyakhawatheka njani ngiyahluleka ukuhafa le mali ephelele yabo kodwa into bengiyidempiwe umshini ngishayile ngani ngifuna ukuyifaka ebandleni futhi unesipani yabo esengiveze leso liphepha ngithola Yakuza uthami yakuza inkinga mina ngithini awutheni no ngiyayibamba sazi yazi nangani mfethu yazi nangani angaze vele ngaringa nawe so awukwazi ukuthi ungangithoda ngithembi kanjani futhi ungaze idili yami nawe yazi ihlangana kanjani mina nawe mfethu wena ukhuluma nomjidi engikhuluma naye so ngoba ethe ifake sho ngamanye amazwi ukwazi ungangithembi ithini ngomthembi yini khona engangayidala mhlawumbe engaphandle uyidodo ubani mfethu ngoba manje sinasebenza la start nasikwazi awungazi phela mfethu nguyena unyanyasa ayitshela mfethu ngangabe amagede asentshona langa yini ithini ngawudibale nani indodo ubani sibengani wakhe mfethu yonke inamba ifunakala la idlula la kumina ngizona into ekhuluma mina ngiyizwa mfethu yazi ngithini indaba yabo asizukusibanga istrati mfethu ngithola asizukusibanga istrati istrati kade kwase ngizihizilela yilo ngithola umzila nginifakelile ithini ngala nifuna ukuhlafuna anifuni ukuhlafuna indaba yakho angiyizwa ngifuna ukuphathwa hlezi nibhayisiseka mfethu indaba ufuna ukuphatha akusemele nifuna ukuyimela nina nohlafuna nina anifuni ukuhlafuna la indaba yini le yayibhayizisa abafethu umuntu uyasebenza nezinye impatha Ukusela unantwana ziphi ngawe kanti Grand amasimba mfethu Grand amasimba imali yakho yangibhayizisa mina le ntwana ne
Ngiyabhayizisa ngibona ngenyoni mina. Mfethu ngilahle imali amaqeda apho uzongishiya nale mpatha leya. Lutho King manje nawe uyabona ukuthi wathonga italente inombolo engakhanya. Hayi inombolo iyakhanya mfethu kumele ngidale ziphi inombolo mabe neningidalela phansi. Mfethu kangiyazi ukuthi sidale imishini kuyimanje mfethu leqobongela usithela bengiyifakile kulo mfethu. Ngiyifaka ngimtshoko wena inombolo yayihlehlela ethini ngiyaqala amanzi amadolo usumfazi wena kade. Cha wena usumfazi njengayibuka la Jabu usumfazi. Buka King azi uhambe. Hayi mina ngizangiqedwe amniki. Kusamfethu usona namhlanje ntamba ngeke ngikubhayizisa mntwana ngifuna ukuphatha ngikwenze umuntu yini usukutatazela. Relax ubeke igazi phansi yabo. Relax kusho my friend. Unama reason ngifuna ukufasana ijoint lami la yazi. Uye lo mjinga. Uye lona. Uyaqala wena kuyena. Hosh. Thini? Hamba namasimbo nantwana thini ngawo. Yenza umntwana. Hawe mngani bayalo. Ayenje lo mfana ufuna neclass esikoleni lo. Lo mngani uyena lo mdala ngathi sonke classini njengoba seyizovula nje ikona kwesafana nefuni. Miyazi mina wemngane lento iyangithusa. Menza ubugebengu esikole ephinde ngizogebengu emakhaya siyasesophepha. Asambe nathi naleso. Ngela. Wasanibona futhi. Yebo njani? Siyaphila futhi. Igama usiyabonga Khumalo futhi bengizohlola indaba yecala lami ukuthi ihamba kanjani. Oh siyabonga. Ngiyabona mfoka Khumalo. Icala leli okwalivula last week. Ngeke ngafika last week futhi ngizokhuluma ngecala ukulahlekelwa izimpahla futhi. Zikulahlelela isimanje ngeke ngabheka i-statement sakho lapha. But ngifuna ukuzwa nje wena ungithi eshe futhi ngitheke ngisahleli lapha emqashweni nami ngihlala emqashweni kahle kahle ngqondo ukusho lokho. Ngithe ngishiyile lapha ngishiye ngikhohlwe ukhiya futhi. Okay. Mangikhohlwe ukhiya futhi ke ngithe sengibuya futhi ngithola nje izinto zingahleli ngendlela bengishiye ngayo. Yeah. Mangathola izinto ngendlela engishiye ngayo futhi ngase ngiyasola ukuthi hayi cha ngathi khona ongathi kudukile. Yeah. Ngase ngiyavela ke lapho station ke ngizokhuluma ngayo leyo ndaba. Yeah. Ngazi ukuthi khona mhlawumbe ake kukhona impela mfowethu kukhona because uMahlase bengakhuluma naye izolo wangijena ukuthi beyibhizi ngayo into le yokuthathwa ama-fingerprint izinto lezi othi wayifica singasahleleki ngalendlela wathi mawufika akukho nokuthintayo. Cha ngingakuthintayo ngavele ngafolela nje ngaphoyisa same time. Cha wenza kahle ke silama samandla. Ngicabanga ukuthi into enjengaleyo into engizozama ukuthi icase ebhekene nami kusasa lokusayo ngizozama ukuthi ngifike le kuwe straight endlini kambe uthe uhlala enqashweni i-room room 5. Oh 5. Cha impela lokho okubhali lapha phansi ngiyabona impela ukuthi omkhulu akunankinga ngiyabona mfowethu. Hayi ngiyafuna sisala kahle kakhulu nakho. Amakhisi futhi ayanda nje. Kwayena uMahlase kahle elazama ukuthi angilelele lento. So lokho bekuvela ukuthi khona banjwe inkonzi manje laba sebegqekezela. Kanti na that time ngifika la ekhaya bengificela indaba yalo mfana. Hawu. Le ndaba yalo mfana. Hawu. Mahlase. Wesilwana. Yebo baba. Ikhamba kanjani lapho? Siyaphila njani futhi? Yaphile. Bekufika lo mfana wakwaKhumalo lana nowayivule icase la ekhaya emayelana nezinto zakhe zamlahlekela emqashweni. Lapha room 5. Yeah, usho njalo impela. Manje into engixaka kakhulu ngathi senza kancane useze wafika phela manje ufuna ukuzoza ukuthi kwenzakalani. Yeah, ngiyabuza mfethu nani lana ngisabambekile ngisematasa amacala lokho ayangena aphuma la idivile ngisaqonda ngenzakala nami. Wesilwana ngathi impela umuntu kumele ukhuphula amasokisi kumele boshwe abantu akungadlali. Kunjalo impela futhi into bengicabanga iyodwa ngoba ucommissioner naye beseshilo ukuthi uzozama ukukhipha amasofa impela ukuthi kuphuthume ku-attend le ndaba. No, akuboshwe abantu mfethu into engcono. Akuboshwe abantu. Ngicabanga siqale ngalo mfana nabathi maphara. Lo mfana lona
ikhona into manje engitshela ukuthi nguye lo ophethe yonke le corruption esikhona la. Nawe umuntu isigebengu kakhulu. Ngishola kanjalo. Kahle indaba ilapha kuye. Ya. Ngiyabonga usifana samandla kodwa kana ke ngizobona mfowethu ntamba man. Sibonge bhuti, sibonge impilo. Ngiyakholwa sibona. Siyabonga. Sure. Shop. Ukre. Eksena qala kubalila aba chips mfethu. Qala kuthi fried. Ayababa de. Awungayi mfethu ayi1 lapha yabo. Wenze baba mfethu. Siyithini? Hayi, into usufutha ngogwayi manje kwenzenjani? Ufutha ngogwayi kanjani? Manje kanti nami ngizothenga la khambani. Kodwa awazi ukuthi ugwayi wenza ngogwayi. Udayisa khona la ngaphakathi. Udayisa ngaphakathi. Ngupemela kwanje ngani ngupema ngwamluma ayikahle wena kusentwana ngenzela ama chips ami. Baba yini ngathi ukimo ningubani wena? Ungaphi? Inhlonipho unawe namhlanje. Inhlonipho kabani kahle awunxeke wena. Sho mshwane wena phuma kimi wena ithini ngawe kahle. Kunjani emhlabeni madoda? Sokaba nabafana manje. Usikhotheni umbunga lo. Sis, awungigcina amazamba. Imseme kunjani? Ngiyafika namanje afuna inamba zakhe. Inamba uzadinga khona. Yazi ukuthi yampilitha nje ipitipithe kanjani ngawo. Ngiyakuzwa mfethu kuyena kahle ngithaba ngitsitsisa. Mfethu kuyafana esikoleni ngiyazi lokhu ngibalekela manje ngiyazi lokhu idontisa ngafuna mina. Ngizosho ukuthi sifundise. Mfethu ngisizwe ngiyacela yazi ngikhanya ngawo kanjani. Ngofika songisebenza. Sithembe ukwenza intani manje kanje. Ya into zamanje ngizofundisa sesihlangana. Awunodo funa ngihambani. Ngena kanjani yami. Siyaskisi nje sengikhohliwe yaze ngijabule overbeat yami ihambani friend god. Awuyangibeka phela ushenge iyangibeka ushenge mina ngiyangithenze khawathiwa ngazinto abantu banekhamanda lento. Into yangekhetha. Ishaba saphathi akaphuma kanjani. Eyahlupha lomjita lona. Ayikakhulu. Ishangazo bana amakhuluma namagcina singawatshela mhlawumbe esibhekele le ndaba yalo mfana lo mjita yahlupha lo mina ngisazi into soyithini manje. Ayikhona le ndaba yona lithenza bafana bakithi yona le nsizwa le kumele isonto. Ya kodwa ubugebengu bawo la iteksi. Ubugebengu bayo into takade yakuqala kodwa manje kuzawuthiwa manje. Wathi ayahlupha nami ngiyaphuthuma manje. Ngiyaphuthuma manje sobe siqeda mhlawumbe soyibona esikoleni manje kanje. Show manje. Sithiyana mfethu. Njayami isibale ngifayizisekile mfethu. Lo mjita ade umjuthe kumina umthathaphi kahle. Yini khambe? Mfethu lo mjita uyafika sibale ngizubaca ngiphethe kangako kimi yabo. Ngishaye ngomshini wami uzongilandela idoro uzongitshotha kangaze ne round. Nubani lo yantwana ade umjuthe kimi? Ubani lo yana? Akuse mfethu le ntwana le intwana yami. Intwana yakho? Ngiyayazi ukuthi uchatshelwa ikhanda kodwa nje uma kancane nawo. Awu mfethu uzolahlekelwa into okuhlafuna makuzokwenza kanje just ini amadili ngwashana nawe yabo. Ngalokho ngijuthela ngentwana izofika siqedwe sitshengisa ukushisa kwazo kimi ngoba ngizona mangiphakamisa kwami ukushisa akuzukuthanda yabo. Kasi lokho kuzodatasela ngoba manje yini ngizofaka omunye umdoko ongahleki mina ekuseni njani yabo. Awutshela le ntwana irelax. Akusephansi umoya mfethu into zami uyiphethe. Mfethu inzubaca zakho ikhona sikangako mfethu yabo. Ngishayisisa mfethu uzogcwala phela ekuseni uzogcwala mfethu ikhonto ukhala ngama kunje. Khonto ukhala ngama kunje. Jabula njaya. Jabula njaya. Mfethu ungangidaseli inkulumo esakeni la mfethu. Abafana bami. Inkulumo esakeni. Siyosebenza. Baba simple iphatha lezi. Mjita wami sibaba. Grand mfethu. Mfethu wena ugcina usuhlehla ngaloya nyanga gcina sengishope inombolo engayigcina ama-shotgun mfethu ngivela unobanga wakho kanti wenza njani masufunda kwezomoya manje. Mfethu nakhona phela mfethu masifika vele. Angithi ngiyamcheka lo mjita mfethu lo mjita wasesgila mfethu loyana mfethu awumbambi into out.
wena ungitshentile nyoni lefunda lapha naka 11 ephuca ingane imphako. Yona mfethu le mfethu ebambile nje ngobugebengu mfethu esiphila mfethu liyamjida mfethu kahle kahle. Le mfethu yaginqa lo angisazokubhala lo. Yabona ngifuna mfethu ukuphela lo nyaka lo. Funa siyifunde indaba yakhe. Yabo iyacasula nje ngesophathwa kufana. Usho ukuthi mfethu lo mjida singamkhona mfethu ukuthi kusevele ezwe ngathi kugcinile. Noma kuhle phela lalela wena mfethu. Lo mfethu uzosemhlehlisa nje wona mfethu unali ithemba. Mjida wami mfethu. Phela mawuphethele we usho ukuthi vele lo mjida ngeke hlale ngawudla umhlabathi sifaka. Kodwa mfethu kunento kumele siphinde siyicabange futhi. Phela lo mjida mfethu ukhumbula ukuthi since mfethu ushaya ugrade 10 lapha ya. Next year baba sithi 11. Lo mjida phela mfethu sizombamba sesimbamba lapha yana mfethu. Wena ngiyabona wena unamanzi emadolweni wena kahle kahle udlala lezi ezo black mafasa. Ikahle kahle nale phone ithatha wena ngathi yangishayelela. Wena mfethu khuleka mfethu abasendlini nje mfethu abakwazi ukuthi bephinde bethi angijabule futhi ndoda. Uyabona nje mfethu isaseyini. Mfethu ungangimikisa endukwini wena uyongishayisa ngaloya muntu bese uqeda ukuwa ngefoni. Kodwa ngoba ubrand mfethu usotheta yonke into. Mfethu imnandi mfethu nje lo mjida mfethu kusevele kumele siqede ngayo. Thulani mfethu. Thulani mfethu. Ekusukubeze mabethi mfethu ngidla tears of joy. Yabona namhlanje nasibani ingilozi idilike ezulwini zahlela kimi ntwana yamfanda Christmas uvele wafika ungakaveli uChristmas ntwana yabo. Yini ntwana bathini? Yini awukezwa? Awukezwa? Shika. Umfethu mshika uoni qesikebeng. Yebaba sioni mfethu. Sioni baba. Uyalibona ikasi lonke leli mfethu uzoza ngathi izokhothama yithi ofateri njengamanje. Yabona mfethu kumele sikhiphe message. Manje phozama uqala ntambama. Ntambama sioni mfethu. Yazi ngibamba siphi story lapha ewaqala mfethu ya singayi nje kude la imdekedeke waqala mfethu ngizwile mfethu umshalufa lapha kuthiwa nge29 uzobe hostile yabo ngizwile kuthi ugatsheni wasophongolo lapha phezulu uzobe khona thatha abantu asophongolo lemkhakhweni uzobe khona so phezulu labantu bazoza neemonto ezithop mfethu beze namaselula inqubathi kanje yabo seyidelela 29 November ewaqala eThekwini siyabusa Ngane uyifaka. Mfethu ngifika la kuyofuna inkawuza la ka my friend ngiqalekile. Ngqalekani asifaka phela ngokuphusha amacala. Hayi right ntwana yami. Hey ngiyezwa phela ngale story salentwana lo Thozana. Ukuthi uzigcina usubhayiziseka lapha. Qeda yena futhi wabaleka. Ende tungekhulumi ke le. Yela mjidi yathintana ntwana. Ungezwa ngomuntu ekukhohlisa ntwana engiyibonela. Phela nami ngifaka ngalo mqondo wami mfethu ukuthi ayakujinile ngoba fanele. Le ntwana afotoza ke lenyoni engihamba nayo. Yo, asabuyi ngani kungifaka istars mina ukuthi eksentwana yami kuthunala kanje nakanje. Sikwazi ukuthi sihlanganise lo ntwana uthi sikwale ngayo yabo. Le ndoda iyathintana kodwa sobona ke phela indaba yakho ukuthi simisa kanje. Le ndoda ingithintile yabo man ayingithintike yabona ngifuna inkawuzo mhlawumbe ungabhema inkawuzo singaba friend ke bese siyakhuluma into ihambayo ukuthi hamba. Abakhuleka ntwana masifake vele lapha esitolo my friend yabo. Sicela ongasenzela oyedwa uzwayo. Baphi umaphara ngaboni? Asawubhema ngathi toilet Sicela siqhubekele futhi ngesikhona. Ongakhona ukusenzela number 1 akamele asenzele wona. Kumele ukubabuza futhi bona abantu phansi. Babuza ya, babuza. Senza kanjani? Because 4 to 5 would be my level. Minutes.
Okay, awungakhombela mfowethu. Ngicela ngikukosha. Kosha, awusuke sikuze kanje. Ungakhona ukumsiza ke ezozo solva kanjani Sekambani ntwana yami ngigcina ngayawe ekhembe phela sikhokho sami wena mfethu nami lokugcina lobabuhlungu mfethu lesi ziphi lezi ayifebe kanti leziyana sesihamba nazo kodwa ithathaphe zayifebe idinga kanjeni mfethu Oh my God, what the fuck? What the fuck? Bro, what the Hey, yingo vucama tsamtsamana bese le phone sesiku kini ngasa le dala la story woza ke nje woza ke nje awuyini ngizwa yayifasa ngoba
Mandaba uthanda indaba kakhulu. Bethe ngaphi ifoni? Bethe ngaphi ifoni? Nje wayethe ngaphi ifoni? Ngathi mina ngiyathanda ukukoloza, ngikoloza yini uzondela nami. Yini ikoloza sami? Yini ikoloza sami? Wathi ifoni nje wena. Vula ifoni. Ivule. Ivule wena. Hey, table. Vula ifoni. Hlaba ngibheke yasa. Hlaba ngibheke. Hamba. Ongezi. Funa kuhlaba. Hamba. Okay, sigcine senze number 4 saphazanyiswa ngani i-parallel service. Sicela uzosenzela wona number 4 service. Asilenda sebebenzile. Hawu. Ngoba ngathi amafoni ungawaphathi esikoleni kwenze njani? Kuzobhaliwe nasesangweni ukuthi ifoni ayifuneki esikoleni, uyiphethelele ifoni esikoleni. Bakuthathela kuphi ngoba ucela imali ukuya etoilet. Asambe sombona. Wena Sithembisi uqhubeka lana lesibalo bese uNkulunkulu uqedile. Impila yaselumsila ngokulayezela. Wena ungabusasaba uNkulunkulu uzokuphelezela. Kepha kuyochitheka isikhathi mawushilo kubeke. Makhala lofunde klasini lo uthethe ifoni yakho. Ulapha eswele sinamantombazane. Maphara ufunani eklasini namantombazane ngesikhathi sokufunda. Wena ufunani etoilet ngesikhathi sokufundisa? Ingane ingeni yakhala ithi wena uthathela ifoni yakhe. Iphi ifoni yengane? Ifoni kabani? Iphi ifoni yengane? Asangena amafoni esikoleni. Asangena amafoni esikoleni. Angibuzanga mina lokho, mina ngibuza indaba yefoni. Lalela mfethu yini ufuna ukuthekisa? Wena uthi ufuna ukutheka, ufunani? Wena maphara kade ungihlukumeza. Kade ungihlukumeza. Iyeza indoda yami ephoyisa. Indoda kabani? Ngoba umnyanyisa, singathi umhlanyisa. Come in. Oh, zichiba ngazi. Yeah, uphathe. Usizowafika. Hey, kunene ngikulindile. Hey. Ikhole yakho nje mangithola ngathi ake ngiphuthume ngizokwazi. Okay, no, ngoba usizowafika since ube nelaki yokuthola i-promotion. Ungena ku-detective since ikhipha ku-constable. Yeah. Ngiyathemba. Kunale case ekhona nje ngamanje athi ingenile umfana ogeciwe ngikhohle isibongo sakhe. Bese kuba nabanye sekuvelile kuthiwa bayaganga bayantshontsha la emphakathini angazi kwenzakalani. But sengitholile report kaningi umphakathi uyakhala ngalabafana labo. So njengoba uthola le promotion ngithola ngenxa yomsebenzi owenzayo. Ngiyathemba ukuthi manje ngiya umsebenzi ukuthi ubhekana nale case ngeke ngikhulu. Thulani mfethu. Ula Siwahlala nempatha kanje. Yizo lezo. Ubani lo mthunzi? Yizo lezo wena ngasobuza ukuthi ngubani wena. Awunento nengitshela lesikilo uyabona? Ngubani wena? Mana. Ngubani lona mfethu? Ngubani lona? Ngubani lo? Ngubani lo? Mana king yami le ntwana yami le ntwana yami yabona umtshita lo sane naye lesilogweni le ntwana le. Isilogweni? Manje uzobuza mina ukuthi ngubani lona ntwana yangazi mina. Yini ufuna ukuthapha? Buka king. Sho. Buka king. Sho mzansi. Umtshita lo. Nento mina size ngayo. Into mina size ngayo. Yabo. Hamba. Sema ngithi ngiyambheka nje naye lesilogweni ngiyambona hayi ukona. Uvulekile umqondo. Uvulekile umqondo ntwana. Oh, la uvuleka ngani? Ngivuleka ngo-17. Uvulekile phela ngami bamphile ngivulekile nangu futhi Oya. Hayi nto lalela ke la captain sesami isikinci ngithola lonke le bhilidi lami imutata la yabona ngekho umunye umuntu ozozwa ngayo akekho umunye umuntu ozochaza le story yabo kuyimanje kukhona idini enqoqa beshaya yabo nefuni inqoqa kwemashisi manje basi inqoqa kwemashisi kone china kone izoba ngebreak yathola funa ngumsizi bayo funa ngumsizi ngalela futhi wena le phone ngoba sekimashisi uthi umshana uzongqaya into yabo ngebreak wena okwakufana lo mshana ngifuna ukuvela nakho sifuna ukuyazi ukuthi sengishaya ifoni yabo leka vaya naye ngebreak anolanda ifoni kubo maniboya siba mnandi siyampopa athi ngibone lo msebenzi ukuthi akuhlula noma ukuhlula lo msebenzi nami ngoba ngipayizisa noma yini ngiyacumeka
Phezu sempethu nakhona alikho sibona lapho mama bamagwinya bakafiki la kodwa yazi ngiplana kanjani lento asiyenzeni kanje mfethu le phone masimashe sini uyazi ngithola kanjani ihlezi ngisitelela toilet yabo ngibangela umsindo lumisi mfethu ngihlanyisa hayi indaba lo meselo lona indaba yakho vele nami ngisebenza indaba yalo umuntu ungona kuphela ngaphandle into engiyibone lapha phakathi kuseyithekeni yakho mfethu thekeni yakho angifela ngishaka umalukana nje sisangena isikole yabo hayi grand ikhona mfethu mina mfethu angangena umfini ulokhu ngaphandle awuhlele la mfana yamanda lo meswapho mfethu yazi awuyifake sibali yazi bese uthuna yini ngisho ukuthi mfethu mangimasha le phone uthi mangimasha le phone sibambe nezibali ukhona idilo kumele sishaya intambama yabo ukhona idilo message khona impathe ngibhayisisayo na mfethu longizwa mahamba nangaphandle yabo thiwe izophuma ejele manje nomfethu mangicede umuntu mina yabo imathi iqhamuka manje la ngeke bena story ngibhoboza ngilahle ikhona yazi nawe uma govela nguphatha nje ukusweka yabo umjita wena abathi uyaphuma mfethu uyamazi umjita maza ngicwele ngaye mina mfethu uyabona ke leyo nombolo leyo sibari inzima ngempela meme musixeka ntona mophethe mina kodwa phela ngoba sengikhona gazi phela usungashela ngalomfutho ukuthi uyaphuma bani wena ngithembi wena khuleka gazi ngisosha mina kade khuleka azokhona egemeni usho kanje wena tshela mina ubani isosha ngithwana awungifake lo line yakho bakubiza ubani mina ngujumene yo ngathi kuvuma amajumaji manje nifuna ukungibukisa ufuna ngibuyisa ka passport ufuna ngihlanyisa ke wapi ukusebenza mina mfethu ngisebenza mina ngilanga nginyuka kuphela kunendaba yomningi usendleleni nathi ngiqhelisa mfethu usendleleni ngiqhelisa mfethu injalo mfethu ngebreaker ngishange izubaca yami mfethu awuvaye kuthekeni yakho khona namba ngifuna ukuthi mangabe ungalya sikwazi ukuthi sidale ngomqondo ingazilahle kakhulu ngifuna ukuthi kube ngathi yabo sikaze sabandawona ngenza ukuthi masiphuma la social ya namba masiphuma sazi ukuthi akekho umuntu ojump story ukuthi kusekuhambeni yabo njoba nje manje ifoni ngekho ke image sezemnikile umuntu oyithengile wena uzovaya ngaye niyolanda imali wena mzala uzokuzulisa lapha mina ngisafuna ukuthi urelaxa kancane ukuthi kudla mthambe ngqondo lenkaza ngiqopha bafike siyaqopha bayashisa gazi bayani ekazero sure sezibambana nenkantini lenkantini ekuse izinto mfethu izinto yazi umuntu la engathi umuntu uyakhuphuka ngandlela evele zingithobele zonke la iskini Sithera yazi usithera mele ngimbone phela siyami sokukhokhela sithera mfethu mele ngimbone bana lo mtshita wakho into engicelayo ukuthi uthathe abanye constable lapha uhambe nabo nibone ukuthi kwenzakalani ngaphandle ngizocela ngomnika mhlawumbe 2 days ngizwe feedback ukuthi kwenzakalani ngizakwenza kanjani impela ngathi ngicabanga ukuthi uDlamini uyena ngithemba kakhulu kulezi zinto ezisebenza nazo into ethi ayibencane yami noma feedback le kodwa ke ubopha ngathi esikoleni ezobene impela ngikufikiwe khona esikoleni kufikile impela ukuthi imali engakanani sikufaka phakathi eveni because no principal ade ngitshelile ukuthi nabafana sikhona izinto abazenzayo angayi understand kunabo mama bafike bezokhala khona lapha basesethi uzoyithatha lento ayidlulisa na kumina so that is why sengithi angidlulisa na wena konke amasources sengizowadinga kulekani ngizokwazi ngingathola so ngiyadla 24 hours ukuthi nibe nihlanganise imboto kwenzakalani nenzo senabuya kumina okay no bakhona okunye nekudingayo nizongazisa nejana okay noma ngizocela ukuthi ububheka la zonke izinto zikhona ngaphakathi yeza case yes okay umniningwane eningi uzoba khona la cause kube ukuthi kufika ama report from esikolweni nomunye mama efikile bese kuba indaba yalo mfana wakhe echwayo so konke ngifakile khona la then sele ngishiya la kuwena ngiyabona ngizokwenza kanjani okay banga ke alright
Kusuka malini kantini yakho mfethu? Hayi akuhluphi inkabi yami kuse nokuqinisa ke ngebreak ngithola. Alright, sharp. Ekuse nakanti oqashela Hambani, fetsallomisweni loyana Ekuse yazi nento edalekayo la. Yazi umaphara mfethu edala ama machine ya. Dala mfethu akutshela ngale ntwana yabona asidali. Yazi indentwana le ufuna ngiyithole. Kahle kahle yaginqa ukwazi ukuthi ingabe beke eclassini bese kuzolahleka amafoni. Ekuse ufuna sijithe nayo intwana ekuse. Mfethu awuhambe ungifunela umaphara ngale umtshela ukuthi ngiyamdinga la. Olishela kuphi? Ya ngicela uzomthola ngale ma toilet emva kwama toilet ethangweni. Mashe naye kuye naye. Ya ubuye naye la ngiyamdinga manje. Sure. Mfoka bani mfethu? Hayi intwana nje lena mfethu efikayo la eRamdini. Manje Themba nentwana wathi if maphara usefika itanatana kancane. Hayi lutho angeke yona izoyicela ngithi mina nomaphara shayidile. Ya. Maphara udingwa yini? Amara yanya ngizomkhwayela nami. Ya fuck. Endoda. Mfethu ungibhekisile bangitshela ukuthi mfethu wangiphikisa bangitshela ukuthi mina ibhasi la ngeke ngizichelse. Kanjani angiyazi le nto lengidida ngempela ukuthi umuntu osimamezele umuntu osilisa sokucela uthando yena kodwa vele nami bengeke ngikubona kwezinto bese ngabe namalamazi lawo ukuthi ngifike once wayishola ngomlomo wakhe wathi iyangithusa le nto leshowa Angitshela bafethu ngeke ngithembe. Ishawe iphiki. Ishawe. Uringa ngalo mpopothe phaphama mfethu lalela ngeke ngivuse inyoka ngigijime ngizokutshela ngithi na inyoka sishaya inyoka ilele mfethu wena after school ngiyaringa nacho ukujida kwami ngani khani msizwa yasimoqa lo mshiki qoqa mfethu wena so
Mfethu bheka ngikubhekisa. Lamajita ngisipana nawo yabo. Sisipanile nawo brand yabo. Sithini wena sihluleka ukungibuza kahle ukuthi kwenzakalani. Noma ngabe uthi kudalekile. Azongiphakamela. Noma uthi kudalekile. Afuna ukuphakama ngami. Noma uthi kudalekile mfethu. Dala ngophephelayo mfethu wami. Dala ngophephelayo mfethu. Yabamba. Sure. Ngicwele ukuthi usedalekile unakani. Mfethu. Engikufakayo kuwe mfethu ukuthi mfethu iringile. Ngoba phela lapha entweni no bamba. Sho kanje. Iqiniso livuma ukuthi uthini. Bona ithini bona bengalibheki ke lelo qiniso. Kuthini yona mfethu wami? Elithi asidalele lona iqiniso. Ngivuma ukuthi masiyifunga umuntu. Abangidala iqiniso. Kanti odala unakanye ngimdalani mina. Mfethu ayibona ivumpela isebenzile mfethu wami. Amadoda angaphesheya Ningolova nje mfethu wami ukuze niqhubeke nibambe. Sure. Ngise ukuthi mfethu asimashinge siyalo ifike kolova nisalele inombolo. No. Namuzwa lo mshito uthini. Uthi asibayi siyoxolisa thina kula majita. Ngale sportsini ukuthi ngishaya ifoni, mangishaya ifoni amajita afike ukubekezelela ukuthi kuse ngizowafaka i-staff yakhambe. Uyabamba na ukuthi iyagcwala but manje lapho siyalweni masipinde siyibambe nesiyalo siqiniso siyigebengu manje nikwazi niyigebengu bafuthi niphinde nibambane nodwa bafuthi ucizana vuma ukuthi iphinde nisabele iphinde nithi ukuba imbomba yabamba engiyimisa ukuthi ayisakusetshela nangamashingabolo ya nami kuba kanjeni manje isabela ngoba manje niphinde nidale iphinde emdalekile ayo 96 kodwa mfethu awubambela ngoba ngizohluleka kuyibamba mfethu yabo yazi ngizohluleka kuyibamba nale khona tsakulu phuma phela siqaleni njengekhipha lapho lo yabo awubambe kanje bangizohluleka kuyibamba lamajita ahluleka kusipana nami lo anakhona bese ngadali inombolo bafethu ngadali inombolo sifake ngicela mjita ngicela inombolo yazi ngicela bolo sifake manje angixoxile sifake sicone ngabo Hola, machita ya semachita ya nana pagambolo. Vete legile la papa kitu na ngibambe. Ubani wenzotshela thi? Ukusebona baba, ayenibambela inombolo zithini mina ningayisamazananga nokukhiphuza nenombolo ophela. Udala baphethe ngingashokhi khona ngoba angishokhi khona imintsholo ngeke umuntu engisebenzisa inombolo mangikhuleka ngaphandle ngizothola amajita ajikile ngaphandle nawusebenzisa ukuthi kusesendala ngathi wena ngakubuza since ungenela esinabanqathi so mangabe senzokubamba ithi inombolo wena ngabe uyangibuza ukuthi kuseke ngizokuthi ushovu umshovu mfethu uhambe kanjani isiphi inombolo eshovile ufake staff ukuthi inombolo engishovile mina ngibani ukuthi hayi indaba yokuthi bese ngafakama nje ithina sabhekelelana mina enganawo mfethu uhlolo ukujuda intwana izeke nizongifakela ukuthi yazi nizokwenza umsebenzi mfethu acabanga ushisa ngekho kanjani inombolo ngene emandleni yazi ushisa ngekho kanjani inombolo intwana wena bengizokufakela intwana ukube ngitholile class ngikutholanga mose yena awazi ngifundapho awazi ufundapho unganifikile nje ngikuthola ngemhlazana bewukephi noma ngizofaka inombolo bewukephi manje ngizofaka phela umuntu asibhayizisa ayikho le number kwenye kungibamba mfethu kungibamba asikwazi ukumelana yabo into kumele siyenze i1 mase sikwazi ukumelana neqiniso ngiyamthola iflop edalekile ukuthi mina ngufakelanga wena ubuzana idaleke kanjani iflop asikwazi ukuxabana nenteka sokuxabana ifoni to ka 3.5 sengahlafuna na after 3.5 so amsithathe namadile singawashathi na brand sasakho lo manginayenye ideli la ngifuna wosh
Awuyakhuluma-ke siyakhuluma ithini mfethu angibekestana mfethu relax asusipana nje yami yabo yazi ithini inombolo amajita lawo ngisipana nawo yabo isizathu yini le mzila mningi kakhulu ngeke ngikwazi ukudlisha into okwesibili mina ngisiphushe esitragini mfethu into yami yodwa siyimele sinisheke yabo so siyawadinga amajita asistrada asazi isitrada showcase siyawadinga mfethu yabo ya singaqinisa ikhanda nani yabo but siyawadinga la majita asazi sibambe nje kanje lo bafethu yazi into ezodaleka nansi lo 3.5 sizoshayishena yabo anidalanga inombolo kodwa nje njengamajita nje ngikhanile iqiniso uthi ngifake la mhlazana kahle ngifuna ukuyokwenza bona pesa lapha friend ubona la Hey. Inafanya. Shida lo. Kuzi jana. Wenza hali ukuthi upoint. Singukla. Sikolweni. Manje mo. Onya phe. Okay. Funa bonke bafana. Bafana bonke phambili. Baba, let's go ahead. Ah. Anga follow God. Bafana phambili. Let's go. Hey. Oh. Yeah, that was a. Uyena no impela lo sibambingane nefoni manje. Kwenzenjani kahle manje? Ayithaselwa umsebenzi lo yabaphwesa nje. Uyena obambingane kunzi? Uyimpela lo. Ubambe bani inkunzi? Ubani uthi ubanje inkunzi? Ana ngifuna ingane. Ubani ukuthi ubanje inkunzi? Akazoyithatha la. Ngifuna ingane. Khona ngifuna ukuthi uthathe khona ngifuna la kithi. Nginimazi mfethu. Maza le nto mfethu. Mfethu nginimazi mfethu. Fuck. Mfethu nginimazi ithini manje. Ithini nginimazi. Awukhathi mfethu emnandi kanje. Angimazi. Nje. Mfethu, yonke inamba ethelwe iphoza yami mfethu. Ish.